zami zingakanani Sanibonani, ugogumisele kulo okhulumayo. Namhlanje unizela nezinye indaba engicabanga ukuthi zizonijabulisa. Ngesonto lamhla ka-10 ngizobe ngiseGoli ePort Shepstone. Ngicela ukuthi bonke abantu laba abadinga ukugezwa nabadinga ukususwa isilwane nabadinga uhlanga lemali bafikele khona ePort Shepstone laba bahamba ngamatekisi bazohlangabezwa khona. Kodwa into engiyela eGoli kakhulu yilabantu abadinga ukugezwa ngoba kahle nje ekuseni ngalolo suku ngo-8 ngiyobe sengisemfuleni lapho ngiyokwazi khona ukuthi nginiyalele indlela ukuthi iya kanjani emfuleni. Okusho ukuthi ngishona ukuthi akuziwa ukuthi mhlawumbe ukuthi wena ngiyakugogumisele kunamhlanje ngifuna ukuzwa indaba zami noma ngiyohlola. Cha, angihloli ngalolo suku. Ngiqondene nabantu ngqo abadinge ukususwa isilwane nabayogezwa amathunzi. Kulezi insuku nje kuze uDisemba abantu badinga ukugeza ukuze babukeke abantu beclean. Kungathi kulonyaka wena ukade unamathunzi uzuwelele kunyaka ozayo usenamathunzi. Ake kuthi njengonyaka ozayo abantu bayabizwa bayaqashwa nawe ke ubiza uqashwe ngoba yini usugezekile amathunzi awasekho kwena sesukile. Kulonyaka kusale kwangonyaka wangalonyaka lokho akusale kulonyaka ngalonyaka omusha kube okwawusha kwalonyaka nawe ukuthola ukuthi ke ubizwe la ufaka khona iCV yakho kuthiwa woza uzokwenza i-interview. Nami sengikwenzile ngakuthathambisa waba muhle lapho uzokwazi ukuthi ngempela la uthi mawubizwa uthi makuthiwa cha enza la interview bese uthi noma uyenze kuthiwe nje uphumelele ngoba yini usugezile wasusa isilwane ngoba siyasitha siyakugoza njengakuthiwa nje sinamathunzi. Amathunzi ukuthi usumbozekile wena awusabonakala umuntu noma esekubizile uthi sekubuka ngathi wena sitepe ngoba yilento enamathele kwena edinga ukususwa owashonelwa wangageza yilabo bantu engibadingayo kakhulu ngoba kufanele ehambe bayosusa amathunzi. Ngicela ukuthi bonke abantu abadinga lezi zinto engikhuluma ngazo bazofona basho baode babhuke lapho ngalelo langa ngiyobe ngiphethe imbiza zamadoda ngiyobe ngiphethe nayo yonke eminye imithi. Kodwa kuyodepend ukuthi wena ozogeza bakhona yini abanye aba-odayo athi umuntu cha gogo mina ngicela uhlanga ngingalithola yini ngalolo suku. Yebo uzothola ngoba nawe uqobo uzoqala ugezwe ususwa amathunzi ukuze ungenwe lolu hlanga lungafiki kuwena kanti unethunzi elithile lizokwenza ukuthi into yakho ingacaci ngoba ngifuna ukuthi ngikwenze kube sekuyacaca ngoba nami njengoba ungibona nje ipower yami yokukhuleka nepower yokuthi ngikwazi ukunisiza ngiyaye ngihambe ngiyokhuleka emfuleni ngifaste futhi lezi zinto lezi ngizenza nami ngingadlile esiswini ngoba ngisuke ngifuna amandla kamoya ongcwele ukuze ehlele kumina ukuze ngikwazi ukuthi nawe uma ngikuthinta ngesandla sami bese yonke into eyinkungu nebingozi lebona bese iyadeduka. Ingakho ngithi cha-ke njengoba ngizoya eGoli ngizobe ngiqondene nabantu abadinga ukugezwa njengokuthi nje engifisa ukuthi nginazise kona-ke ekugezweni kwami. Wena odinga ukususwa isilwane ngifuna ukuthi niyazi ukuthi kufanele uphatheni ungafiki sewulapha emfuleni mhlambe sekusuke ngisho imoto iyahamba yakuhlangabeza wathi ngisemoli usufuna indlela yokuza kuthina awusakwazi ukuza mayisisukile imoto kufanele ikuthathe vele uphethe izinto eziphelele. Wena uzosusa isilwane uphethe inip ya 1818 ugologolo omncane ogcina uphethe lowo uphethe isibindi noma ngabe usikale ngo10 lani bese kuthi ezintweni zakho zokuqoka into yakhe eyodwa yangaphansi bese uyiphatha uzoyigoka usubuya ngoba lozo kade uyigqokile uzoyishiya lapha emanzini ngoba kumele ihambe nemoya emibi. Ngakho ke ngalokho ke engikushoyo ngisho ukuthi wena maku ukuthi uzoshiya ianda phathenye ukuze ukwazi ukuhamba uyigqokile akunankinga ke futhi mawungakwazi ukuthi uhambe uyigqokile cha kuwena lokho kodwa nje bekithipisa mhlambe umuntu ofuna ukuthi
uhamba ugqoka uphelele phathe enye into ke ngoba leyo igqokile namhlanje uzoyishiya lapha emanzini. Ngifuna ukuthi bonke abantu abangidingela nje ukugeza ngifuna bafone bathi gogo siyabhuka ngoba ukubhuka nje kukodwa kuzoba u200 rand. Into edala kuba u200 rand ngifuna ukuthi ngikwazi ukubona ukuthi niba ngakanani nina enibhukhile ukuze ngithi ngiza lapho ngibe ngazi okay ngizosebenza abantu abangaka. Lo 200 rand ngalesikhathi usufikile sengikulungisa ngizobalela phezukwawo hayi ukuthi mhlawumbe uyakulahlekela ngaphandle uma ungafikanga wena ngeke ngisho ukuthi cha lo 200 rand uzofanele ukuthi ungiguqe ngawo cha ngikuyisela ngoba wena ongazange uzufike mina sengisukile ekhaya ngasondezela nina wena ungafikanga sekokwakho ke lokho. Ngikhuluma nje iqiniso engifuna ukuthi nilazi ngempela ngabe sethi umuntu ugogo wadla imali yami u200 rand wami u200 usuku sazowu-eda emalini le ekuyona ozoyikhokha hayi ukuthi mhlambe uyaqolwa noma kwenzakalani. Ngiyajabula kakhulu ukuthi uma nenze njengoba nginitshela lo ofuna ukugeza ukususa amathunzi wena ufika nenkulu ufike nenyama emnyama yangaphakathi ibhayibheli noma usu ufika nayo lapha kumina emfuleni bese ke ngikugeza mina ngalezi zinto ngizona izinto engizoyisebenzisa nawe ke futhi ngokunjalo uba nento enye yangaphansi engizokwazi ukuthi ngalesikhathi ngigeza ngifuna ukuthi kube khona into yakho emuka namanzi ukuze kwenzele ukuthi lento engisusa kwena ukuze ihambe kwena ngoba uma ingeke into engihambisile kusho ukuthi ihambile lona. Ingakho kubalekile ukuthi kube khona into yakho engizoyithola qede ngibe sengihambisa nomkhulu ukuze isuke leyo nto kwena ihambe. Nalaba bathi gogo sesahluleka sisathemba lutho ngisakabeze kumseleko bazobona izimanga zakhe ngoba ngiyakhuleka ngimemeza uJehova uma ngizoqala ngenze lo msebenzi ngiyawufastela ngilanda amandla amaningi emanzini ngimemeza uJehova ukuthi angisize kubona abantu labantu abaneyinkinga abathi sebehlulekile. Ngithi Nkosi ngicela ungipha amandla ukuba ngingahluleki ngona nokodwa okuphethe umuntu. Ngithi manje ngimthinta ngesandla sami besezwa la ukuthi engathi unento egudlukayo kuyena eze ukuthi ayikhona mekusinda amahlombe ngaziswa ngalula uzumunye umuntu ayishola athi hey ngezwe ngathi kunento esisukile njengamanje sifuna kwenzeke kanjalo uma ngabe kuthiwa siyogeza umuntu sifuna ukuthi futhi sithi simenza sibe sikhuleka ngoba sisuke silalela umoya ukuthi uzothini ngalesikhathi sikhuleka lento siyenza kuyena ngabe yenzeka noma yenzeki yini ngoba mangingathola kusekuthi ayenzeki singakubuyisela imali yakho ngoba asifuna ukudla imali yomuntu ekhala asiyidli imali yomuntu okhala sifuna ukudla imali yomuntu esazi kahle ukuthi into ebesiyenza kuyena siyenzile ngani futhi uma uthi asizange size sisuke hayi ngiyakulandelelela ngaphinda ngize ngibize ngisho ekhaya iqobo ngithiza ngoba ngishintshe ngcono ngiqine ngezinye induku ukuze ngikwazi ukuthi ngigcine ngiyisusile lento wena ngoba angifuni ukwehlulwa. Baningi abantu abakhalayo bathi abantu bathi yakwazi ukususa yakwazi ukugeza abanye kodwa ugcine nje kube lezo nsukwana ibuye lena cha kakho kumseleka kunjalo akukho njalo ngoba siyakhuleka siyamnxusa uJehova ngoba uyena ongumnini mandla wonke uyena umenzi wezinto bese ziyenzeka. Uma uzokwenza into umuntu ungasamnxusanga yena kusho ukuthi lento yakho ufuna yenzeke kanjani ngoba phela amandla wacela uJehova bese ucela naseyidalweni zakho ucela naseyinyanyeni zakho uqobo lo muntu engimgezayo uthi Nkosi ngicela ukuba nibumbane manje ngalesikhathi ngenza lo msebenzi phezulu kwalo mntwana bese kuthi yonke into eyinzindezelo phezulu kwakhe nobumnyama ngisho umsebenzi bengawutholi bese kwehla njengamanzi ugijime kuze kuyena azwebizwa ngapha umuntu ebizwa ngapha. Iyona nto nje ngifuna ukuthi yenzeke kakhulu nje. Ngiyathanda ukuthi ngempela abantu babhuke abazobe befike beze kumina ukuze ngazi ukuthi nginabantu abangaka futhi ngizosebenzisa izinsuku ezingaki lokho ngizokwazi ngokubona abantu bangakanani bese ngiyabona okay ngizokwenza izinsuku ezingaki ukuthi ngibageze. Uyayibona leyo nto ngoba uma ngabe mhlambe kuthola kusathi bancane into engizonza usuku olodwa kodwa uma ngibona ukuthi abantu baningi ngizokwazi ukwenza u2 days okusho ukuthi ngizobhala phansi mina ukuthi ubani ubhukile bese ngiyabona okay bangaka abantu okay kusho ukuthi ngizobasebenza izinsuku ezibili bese ngibatshela abanye ukuthi nina nizofika ngosuku oluthini nina nizofika ngosuku lesibili kodwa lokho ngizobe ngikhuluma nalowo muntu engizobe sengikhuluma naye ngiwashiyanisa ama-dates abo-2 ngoba sengibona ukuthi mhlambe umsebenzi usuzoba mkhulu kanjalo nje nangakusasa kanjalo ngiyobuyela futhi ekuseni ngo-8 umuntu nje oqala ngombona ngoba esesemfuleni esethanje ngithe ngibe unumber 1 angizoya ngokuthi ubani ovale phansi cha ngizoya ngokuthi ubani ofike kuqala lapha emfuleni
ukuze ngikwazi ukumsebenza oqali lo ngiyomfica noma uyofika kuqala mina ngimsebenze ngiyobe ngingasangi ukuthi ubani obhalwe phansi ebhukwini ngoba ngizobe ngisebenza phela ngeke ngime ngilinde wena usahlezi usaphuza itiye ekhaya cha angizokwenza kanjalo ngizosebenza umuntu osefikile nawe mawufika ngizokusebenza ngokuthi usulandele bani ngoba phela usuphuzile ukufika ngeke ngithathe umuntu ofike eqala bese ngimshove emuva ngoba ngithi wena usufikile wawubhalise eqala cha balisani ke bakwethu ungayiphuthiseli 200 rand uyabhuka ubhukela ukuthi isikhala sakho sibe kulayini uma usubhukile futhi ngalo 200 rand wakho lo 200 awulahlekile ungayitshethi ngizolahla imali yakho awulahlekile angisilona iqolo ukuthi cha ngingathatha imali yakho ngithi ayisilahlekile ukusufikile ngicala phansi konke imali ephelele ngeke ukhokhe imali ephelele uzokhokha uhafa lo mali ozogcwaliswa ile mali ukuthi kube imali ephelele ngiyabonga umakhosi kakhulu ukogumsele ngiyabonga thokoza makhosi amakhulu.